Incwadi yoMpostoli Pawulu kuThithu, isahluko sesibili, isahlukane sokuqala. Kepha wena khuluma lokhu okufanele isifundiso esiphilileyo, sokuthi amadoda amadala mawabe ngabazithibayo, azothileyo, aqondileyo, aphilileyo ekukholweni, nasothandweni, nasekubekezeleni. Kanjalo nabesifazane abadala baziphathe ngokufanele abangcwele, bangabi ngabahlebi, bangabi yizigqila zewayini eliningi, babe ngabafundisi bokuhle, ukuze bafundise abesifazane abasha ukuthanda amadoda abo, bathande nabantwana babo, babe ngabaqondileyo, abamhlophe, abaphatha kahle amakhaya, abamnene, abathobela amadoda abo, ukuba izwi likaNkulunkulu lingahlanjalazwa. Ngokunjalo ubayale abesilisa abasha ukuba babe ngabaqondileyo, uzibonakalise kubo kukho konke, ube yisibonelo semisebenzi emihle, nasekufundiseni kwakho ubonakalise ukungonakali, ube nesizotha, ukhulume okuqondileyo okungasolekiyo, ukuze omelana nathi abe namahloni, engenalutho olubi angalukhuluma ngathi. Yala izinceku ukuba zithobele amakhosi azo, zikholeke ezintweni zonke, zingaphiki nkani, zingantshontshi, zibonakalise konke ukwethembeka okuhle, ukuze zihlobise isifundiso sikaNkulunkulu uMsindisi wethu ezintweni zonke. Ngokuba umusa kaNkulunkulu wokusindisa ubonakalisiwe kubantu bonke. Uyasifundisa ukuba sidele ukungakholwa nezinkanuko zezwe, sihambe ngokuqonda nangokulunga nangokumesaba uNkulunkulu kulesi sikhathi samanje. Sibheke ithemba elibusisiweyo nokuvela kwenkazimulo kaNkulunkulu omkhulu noMsindisi wethu uJesu Kristu, owazinikela ngenxa yethu ukuze asihlenge ebubini bonke, asihlambulule isizwe esingesakhe, sishisekele imisebenzi emihle. Khuluma lokho, uyale, ukhuze ngamandla onke, ungadelelwa muntu.